Siqala ngezingena manje ezithi unemployment is increasing, but increasing at a decreasing rate. babukeli bethu bawathumelele ama-video abo ephawula ngalolu daba. I want to assure you people and assure the country the economy is now on. Let us hear from more witnesses. Kule mali oyiholayo save 20,000 rands a month. Uthini lo muntu lento ayikhuluma yangizwa. Awuphinde Kule mali oyiholayo save 20,000 rands. How? Where babu? Nangu umuntu kanina nihola malini? Umuntu oholayo fanele nazi ukuthi umuntu oholayo uqala ku 30,000 iholo. Kanina nihola malini? Wena ohola ngaphansi kwa 30,000 awuholi lapho. Uthini manje? Thani khona imali engizoyithola amaphela inyanga hayi ngiyahola. Save 20,000 rands. If you start in January and end in December, that is 240,000 rand. Let me get my calculator check. And if you save that for 3 years, that is 720,000 rand. You can take that money, invest it in property, because property is the #1 wealth builder. Nifuna ukutshela yonke into nina. Ethi ucabanga into enhle. Kodwa wena yeka ucabanga. Ivale. Ziyakhala manzi kula utspeak ivale. she got me singing. No one here is safe. Dango.